Yebo mangwe. Ngimcela ngikhuluma la esithu sezitolo. Uzobe yefone, ngizabuya mina ngifone njalo. Alright. Kanti Sabuhle, lokhu ngakagezi. Sengisemoyeni Hayi, umoya wena. Akusungigeza abantu kuyaze kufika abantu nangala manokho. Isikwaso kuphila nkosikazi. Sokuphila. Uthanda iTV Sabu. Ngena. Inkinga yakho. Hayi. Nkosikazi. Ibhizi ngiyadumisa inkosi. Awudube. Mfundiswa. Uyaphila tu. Hayi ngiyaphila mfundiswa. Vele ngithola ngisenkosini. Sonke kwangifaka enkosini ngalele langa sisenkonzweni tu. Liyahamba ivangeli. Hayi, ayile olishaya ivangeli lapha ngazibona insuku zokugcina zonke. Ngazibona zonke insuku zokugcina. Hayi salibona. Ama corona lawa vele hayi. Lapha hayi. Ayoyishaya Dube. Hayi njalo baba umoya engcwele Wayishaya ngiyacela mama tu. njalo. Hayi sisagciniwe kayinkomo. Kunjani nkosikazi? Hayi siyaphila. Hayi. Sibona ilanga nje. Hey liyachisa. Lishisile. Hey liyachisa. Namabhashi sokuwumthetho nje weso. Hayi thina singabafundisi. Hayi. Wangumfundisi uphawu lwakho kumele ubonakale ngalo. Akuqondile usho kahle ngoba suke silusile izimo. Angithiveli ubona umalusi ukuthi uhamba ngendlela eqondile. Thina singamalele. Abantu bonke thina sibakhomba indlela ukuthi ihamba kanjani. Ilele imali engaqinanga. Uyabonana kufa abantu. Insuku zokugcina lezi. Hey uyabona nje ngoba kunale mkhuhlane engapheliyo. Abo corona ngapha. Hawu. Hayi. Bathi kukhona lokuncane kwakhona. Okulamandla ke lokho icorona yakhona bathi hey ayisachaya abadala kuphela sichaya laba abancane. Kodwa indaba engize ngayo le bengifona ngayo mfundisi lapho. Isikhathi ngifona ngithi ngizoke ngize noNkosi. Ngiyakhumbula ngiyakhumbula. Hayi. Ngiyakhumbula mfundisi wami. Khona nami ngithole sengizinyawo. Ufuna ukuthi ngiyegeza nje hawu ngithi akathanda hayi ngawulapha hayi indoda yeza manje indoda thina siyashesha abafundisi lapho ngizifundela nje iBhayibheli khona siyeza umfundisi wami ngiyegeza nje manje hayi kanjani abanye kodwa abanye baphithile nanti lokuchisa lokho ukudla kwethu lo hayi kulungile bakithi thini sorry kodwa thini sokudla uNkulunkulu uyathanda ba Ngicela ngiqhubele isitsha leso. Hey, akuchisi nje phandle la. Uthisile nomfundisi. Kodwa kuhle ngoba mhlawumbe uthisa la lemkhuhlane. Ngoba uthisa kanje lezulu selingavuna. Sesingazithola sesiqandisiwe ngawo amanzi. Kanjalo mpela. Nakho kudla bafundisi. Bese ngibele ukulinika amanzi mhlawumbe. Yes. Ugeza thina sigeza kwamadoda Mfundisi wami sigeza kwendoda phela ukuthi nami mphangise ubamba hayi kunzima khona mfundisi hayi liyaphila kodwa hayi thina inkosi sasigcinile ngoba siphila ngomusa wakhe
ungumusa wakhe nje Mfundisi. abanye abazange balibonela namuhla Hayi khona kunjalo mfundisi wami. Nami sengigezile ngiqedile hayi sengiright kumanje. Asingeneni phela enkosini bese ngingenele enkosini. khuleka hayi singakakhuleki Asithina ugobisa amakhanda enkosikazi. Sikhulekile. Baba uNkulunkulu wena somandla siyakubonga uNkulunkulu namhlanje usufikile nazi ingane zakho Nkosi sicela uthela umusa phakathi kwazo uNkulunkulu konke kuhambe kahle empilweni zabo kube nokuzwana emndenini Nkosi usigcine sizingane zakho ngomusa amen amen hayi kunjalo khona mfundisi ngoba bengisho umfundisi wami ukuthi eish zofika namuhla nonkosikazi hayi ngicelile wabuya yebo mfundisi mina hayi inhliziyo imhlophe mangibona unovela wayikhuphula kakhulu ha walichaya ivangeli ngalelela ngifundisi hayi kusukhuluma uNkulunkulu ngazibona sengibona ngithunyiwe mfundisi wami ngambona uDaniel ngibone ephila hawo wambona ngamehlo ngambona uDaniel ephila hayi suke kunguye uNkulunkulu asidle phela mfundisi awungabe lokhu uziphela hayi ngizodla mfundisi indaba lena engihluphayo lena indaba kaNkosikazi yebo mfundisi ngoba ngithi ngikhulume la ekhona Nkosikazi mana angifuni ukubuya enkonzweni hayi mfundisi yabo yena mangibuye enkonzweni ngimthole ngekho nasendlini ya yilo uhlupho ngoba ngasaluchazanga kahle lapha efonini yebo mfundisi ya okunye izibona amakhanda ziyekwe kodwa eish uhlupho lo lapho kakhulu ukuthi ngabe siyabuya lo Nkosikazi endlini yesonto ngoba yikho kulokuphila la thina siya hawu mfundisi khona akukho kubi khona kodwa uNkosikazi kumele phela abe khona kumele abuye uNkosikazi yini mama kade ubanjwa yini hayi akulama mfundisi isikhathi esiningi ngisuke ngingabe ngixakekile hayi ngoba ngingafuni ukuzonkonza kodwa ngiyabe nginokuxakeka thizeni ungakuvumeli okunye imoya emibi iyakwazi ukulokhuza ukufithizela ukuthi ungayilapho kunokuhle khona Ngisacela ukugcizelela nami lapha. Yebo Nkosikazi. Njengoba engumama. Yebo. Lithi lona iBhayibheli. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngendlela zabantu. Amen. Ongahlaliyo labaklolodayo. Laphana lalichaza ukuthi njengoba wena osukhethiwe uyabona mina vele isikhathi sami ngisiqedelela khona. Useyimvu kaNkulunkulu. Umuntu ongumama kumele isikhathi sonke uhlala usendlini ndamanga ba. Hawu uqinisile. Uhlala usendlini uyenza imisebenzi yonke yenkonzo ukuze uNkulunkulu naye bese engenela phela entweni zeni zonke ngoba sikalandela ukuthi imisebenzi ayipheli uzogcina usuyenza imisebenzi yonke engahlambuluka ngaphandle. Umsebenzi uyaphela okaNkulunkulu akupheli. Ya, into engikhalisa kakhulu ukuthi noma ngisengibuyile ngapha mina sakhuluma nabantwana bakaNkulunkulu. Mangifika endlini ngithole ngekho. Ngazi uyadlala amabhola laba babheja amanamba isikhathi sonke usiqeda lapho. Hayi. Yena esebenza yena umama kwakuqala. Umama akasebenzi. Suke khona nje endlini. Nami nje mangabe sishumayela khona lokho enginakho ngoba yimi inhloko yomuzi vele. Amen. Yena umntana nami nje yakwazi ukuthi ngibahlanganise. Hayi lo libhora lelo. Khona ngeke sikuthole konke. Into zokuphembula lezi Nkosi yami. Hayi into seziyadula. Akulunganga le mali ayishaya. Inkosi uNkulunkulu kwazi ukuthi asigcine ngalokho khona lokho okuncane ngikutholayo mina. Asilali singahlali. Sasiphila kuzo zinzima kakhulu okuyikuthi kumele silwe nayo imimoya. Silwe nemimoya kakhulu. Amen. Yezwa into kufanele siyenze masingabantu masiphile. Ngoba ungaba weak umoya uzukhulele ngamandla. Hayi. Awubi nekusasa elihle. Hayi khona kunjalo. Awubi nekusasa elihle. Angithi kunjalo mamfundisi. Khona kunjalo baba kunjalo impela kodwa ke benzacela ukuthi konkhona Amen. Lathi njengoba ngingomama like linike ithuba ngeke ngisale ngikhuluma laye. Yebo Nkosi. Yebo baba ngike ngikhulume laye angazi kumbe bulina lizohlela mama ithuba libuye lapha ekhaya ukukhululekile yabuya nje sikhulume. Amen. Siyakhanya njengomama ngoba kule nkonzo zabo mama. Amen. Nawu umbonisa indlela abe yimvu yenkosi. Hayi nyalezo Khona kunjalo impela.
Umfundisi ukhululekile nkosikazi. Wena nje uyazinika isikhathi sakho uze ngapha. Mina ngeke ngize ngikwenqabele. Mawusiza lapho kunosizo khona. Amen. Ngoba usizo lwethu vele lukhona la. Hayi kungajika ujike noma uya ngaphi kodwa egcineni that's why noma ngabe kuthiwa kushonile umuntu oyisigebenga kanjani. Uyazi bizwa abafundisi. Uyazi umfundisi wami. Ngize ngifisa ukuthi ngabe kuthiwa umachuma. Le into le la phakathi kimi engayizwa ngaleli yalanga. Uchaya ivangeli. Wangifaka emoyeni. Umfundisi wami. Yazi ngisuthi namhlanje amagama engangiwasho wababaza kangaka. Kusuke sokusebenza umoya ingcwele ngoba lisho nje ilizwi lapha encwadini zika Paul. Bakithi idrink mina ngizazi zonke into engisikhuluma. Izazi ichise abantu nasi. Hayi drink mama uyazi kusekhala lapha hayi. Siyanatha ilanga. Lahluko lapha. Mina nje isikhathi iso singathi siyangishaya nje wish kumele umuntu emsebenzini mfundisi wami ngiyabonga kakhulu Dube mina ngibonge kakhulu ngibonge kakhulu ngiyabonga sesize sihlangane ngelanga lesonto lekuzeni sengathi ungayishaya ngayo lekuzeni ngendlela oyishaya ngakhona amen mfundisi wami amen ngeke ngibakhiphe nabuhle hayi siyabonga kulungile seliyahamba kakhulu thina sisebenza khona imizethu yachitheka